Bekuyimalini kodwa dadewethu leyona lebiphumela ubaba? Beku-50,000. Imali engaka dadewethu yonke wayifaka ku-NTT? Yebo sisi. So into edala ukuthi ngiqhubeke ngifake bengaqali. Into ebengiyijwayele. So ngase ngibona le mali ithe ukuthi xaxa kunale ngihlezi ngiyifaka ngoba bengiyifaka ngiyithola imali. Kanti ngiyifaka le sekuzoba nalelo bhadi lokuthi ingqwambe kanjalo sisi. Ngiyaxolisa nje ngicela ungixolele kakhulu mntababa. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, angibingelele, phinde nginamkele kwa Black Live TV. It's me myself, Sibusiso Shabalala. Ugaqele emkonteni otuze emntwini. Suka uswala kahla lensizwa madoda. Untombi zimqome ebusungu bemini isaba masokazi. Now uyazi ke mangivela escreenini sakho, it's all about indaba ezishaqisayo but ekugcineni hlezi kuzoba khona isolution phecelezi isixazululo ukuthi lezo ndaba sixazulula kanjani. Ungakhohlwa ukuthi mangivela nje ulike, ucomment, ushare ukuze phela nami ngizokwazi ukuthi ngikunikeze amanye ama-episode. Namhlanje sikhuluma ngalo hlelo lakho lithanda kakhulu ukuthi sikhipha imfihlo. Kubalekile ukubela ukuthi mawunemfihlo ngaphakathi ukwazi ukuthi uyibhole kunayinombani osondelene nayo. Ngabe uma wakho, ngabe ubaba wakho, ngabe unayinombani. Na ukuthi awunayo ungasabi ukuthi usibhalele la kwa Black Live TV. Next to me kunentokazi esibhalelile ukuthi kunemfihlo efisa ukuthi izosishekela yona. Ngiyacela ukuthi la ukhona njengamanje unganyakazi, hlala phansi uphuze ikofi lakho nayinoma yini ephuzayo ulalele ngoba ngenzeka ukuthi lento esikhuluma into obungathanda ukuthi uyizwe, into ebingakusiza. You will never know. Sisi wami uyaphila? Ngiyaphila bhuti unjani? Ngiyaphila. Ngisacela usitshele igama lakho mina nombukelo Black Life nokuthi udabuka kuphi. Igama lami nguSilindile wakwaNgema, ngisuka eMaritzburg endaweni yaseSwayimani. Usuka ePietermaritzburg. Yeah. Kandongazibovu. Yeah. Uyazi ukuthi umkhaya wami. Cha bengazi. Yeah. Ngiyajabula ukwazi. Ngisacela ukwazi ke manje ukuthi ukhule kanjani, ukhula uhlala nobani, into kanjalo. Ekhaya ngikhule ngihlala nomama, nobaba. Nobhuti wami oyedwa. Kwase ubaba ubenayo ingane ngaphandle eyodwa yentombazane. Bencane kodwa nami ngaphansi kwami kodwa shiyani kakhulu nayo. Ngize lana ehlelweni la kwa Black Life ngoba ngizocela ubhuti engisize. Okay. Okay, so unemfihlo? Yebo nginemfihlo. Imfihlo yakho ibheke kusisi wakho? Yebo ibheke kusisi wami lomncane. Okay, ngisacela ke manje usinabele ukuthi imfihlo yakho imayilana nani. Uyiqale nje ekuqaleni uze uyikhipha nje ekugcineni ukhululeke nje ukhulume. Okay but njoba bengichazile ukuthi bengihlala ekhaya nomama nobaba nobhuti wami, ubaba enengane eyodwa intombazane ngaphandle. So ubaba ke ubesebenza noma bengenayo iminyaka eminingi emsebenzini kodwa ubesebenza, wagula kwahamba washona. So mayishona ezintweni zakhe zasemsebenzini ubebhalise uma. Mayibhalisa uma usewumuntu omdala osekhulile. So kwaya kwaze kwaphuma izimali zakhe. Mayiphuma izimali zababa uma ucele mina ukuhamba naye njengendodakazi yakhe endala. Masihamba leminyango lezi silungisa indaba zababa. So kuhambe ebhuti kwagcina izimali zababa ziphuma. Kodwa ekuphumeni kwazo umama bengakamtsheli nami. Zaphuma izimali kwaukuthi khona izinto engifuna ukuzenza. Ngishoda ngemali nami. Kuthe kusanjalo sisalungisa nosisi wami lo ozalo baba esingahlala naye umzala ngaphandle unoma wakhe yena yedwa. So ubaba ubeshadile nomama. Uyangifonela ngiWhatsApp engibuza ukuthi how sisomdala manje kwenzakalani ngilindile izimali zababa ekaphumi. Ngidame ngithi cha ekaphumi. Kodwa bhuti izimali kahle hle sezaphuma. Yeah. Ngayithatha imali kwakukhona lezi zinto lezi ezidlalwayo. Lokuthi ufaka imali ikhule idame inyuka. So imali yababe yaphuma kwabo 50,000. Uma ngimtshelanga njoba wayethembe mina njengendodakazi yakhe endala amakhadi akhe akumina. So ngiyaphuma imali ngiyuthatha wonke lo 50,000 ngawufaka kwa NTT. Manje nginenkinga yokuthi sundizile awukho NTT
angazi ukuthi into engizoyithini le and ifanele ngikhulume iqiniso ngitshele nosisi wami ukuthi kwenzakaleni ngemali. Ngiyakuzwa. So kwimali ubaba wakho ebhalisa uma wakho. Yebo bhuti. Nina nosisi wakho benikhona noma leso sinqumo esizothathwa uma wakho. Esokuthi ubaba ebhalisa uma Kuyimali lezi zababa benikhona benibhalisiwe nina nosisi wakho. cha besingabhalisiwe bebhalisa uma. Okay. So imali leyo nina benizoyichazelwa uma wakho. Yebo wayisho njalo wathi uzosinikeza njengezingane zababa. Yebo. Okay, so wena wase wayithatha wayifaka ngayifaka ka RTT. Yebo. Kwaba nenkinga yokuthi ke alisekho ke sengidizile nginaleyo nkinga yokuthi angazi ngizokwenza kanjani ngizoyithatha phi imali ngoba ngangiyifake ngoba ngithi izokwanda ibuye mhlawumbe isi100 noma isingaphezulu. Okay, mhlambe ukuyifaka kwakho kuyisizathu kwakuyini? Kwakuwukuthi ufuna yande mase ukwazi ukuthi usize kini noma ufuna ukuyisiza wena? Izathu seyenza ukuthi ngiyifake ngangifuna yande ngithi ngizothi masiyandile bese nginikeza usisi wami lo mncane bese enye silungisa umuzi wasekhaya. Yebo izathu kwakuyileso. Alright, njengamanje lemfihlo uyibhekise kusisi wakho uyena ofuna ukumchazela. Yebo uyena usisi engifuna ukumchazela ngimtshela ukuthi kwenzakalani ngemali ngoba uloku engiqina engibuza engiWhatsApp engifonela ngingabi nazo izimpendulo ngidame ngiyiqamba manga ngithi ayikaphuma. Ngiyakuzwa sisi wami. Angicabangi futhi ukuthi kumele silibele sibambezela singapholisi nje amaseko. Bukele Black Life ngicathi niyezwe sisechaza ngicela nibheke ama investment ubheke la ufaka khona imali yakho. Uyifakile imali ka NTT yanqomba kanjalo ibhanoyi lawa ngicela sibheke sibe be careful. Njengamanje sizohamba ke siyolanda usisi udade wabo azozwa lemfihlo le ekade ichazela mina. Ngiyakucela ukuthi ke nawe la ukhona njengamanje ungasuki. Siyahamba siyabuya hayi ukuthi sihamba nomphela. Hlala kanjalo ungasuki. Danko. Mbukeli wayo iBlack Life TV nawe mthandi weBlack Life TV lapha ekhaya ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bezimpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16 August lapho khona kuyobekiwa khona emanzini abantu befakwa emanzini mahala mekuthi uyazibona usuhlishwa imoya izinto zakho azikulungeli mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu kuyobe kuhlangana ke e-workshop Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo-6 AM shuthi sekuseni lapho so okwakho nje wena ukuphatha u200 we transport amaqanda awu6 ubisi 1 liter ibomvu bese kuba umqako so uphumani ngobuningi benu nonke namukelekile ngisho ukuthi usuka kuphi wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini awukhokhi imali so information eningi uzoyithola ku 062 219 7748 kanti ke futhi zikhona nezinsebenzo mekuthi wena ufuna insebenzo yecala kahle insebenzo ezikhona ngithi ngibalela insebenzo yecala insebenzo inhlanga zenhlanhla noma is a gambling mekuthi wena umuntu ogembulayo mase kuba insebenzo ye-abortion or i-miscarriage mase kuba insebenzo yokubethela yes zonke lezo insebenzo lezo ziyabhukhelwa ke zonke zo4 ngosuku okuyobekiwa ngalo emanzini ukungena emanzini ungena mahala kodwa lezi insebenzo lezi ziyakhokhelwa okwakho ukuthi ubhuke ku 062 219 7748 Bukele Black Life sesiphinde sabuya kade sithembisile sesibuye nayo sisi uzozwa imfihlo sisekade ngichazela yona sisi wami uyaphila Yebo bhuti ngiyaphila. Ngiyaphila nami ngisacela utshela umbukeli emakhaya ukuthi uba igama lakho usuka kuphi Igama lami nguNondumiso ngakangema ngisuka endaweni yaseMaritzburg. Okay sisi wami usa right Yebo bhuti ngiright. Ngisacela utshele usisi uNondumiso lento kade ungitshela yona uyiqale nje ekuqaleni uzoyikhipha ekugcineni. Unjani Nondu? Ngiyaphila Ntaso njani? Ngiyaphila sisi. Mntababa la ngizokutshela ukuthi imali zababa lezo boloku ngibuza
ngazo esasilindele. Ngithi mina ayikakaphumi, sezaphuma sisi. Bengisaba ukukutshela ukuthi sezaphuma imali. Ngasuke ngayisebenzisa ngendlela engekho right. Ngayithatha ngayoyifaka ka-NTT. Bengiyitshela ukuthi mangiyifake khona izobuya isiyandile. Ngikwazi ukuthi ngikunikeze le ngikunikeza yona bese le enye ekhaya silungisa ngayo. Ngikhuluma nje noma akayazi lento. Angaze ngize ngimtshele. So nje siswami ngiyacela ntababa ungixolele kakhulu. Bengifisa nje ukuzokutshela lokho njengoba ngicelile ubhuti ukuthi ngicele ngisize ngixhumanise nawe ngikwazi ukuthi ngikutshele ngoba benginqena ukukutshela efonini. Bengingazi ukuthi ngizothini. Bekuyimalini kodwa dadewethu leyona lebephumela ubaba? Beku-50,000. Imali engaka dadewethu yonke wayifaka ku-NTT? Yebo sisi. So into edala ukuthi ngiqhubeke ngifake bengaqali. Into ebengiyijwayele. So ngase ngibona le mali ithe ukuthi xaxa kunale ngihlezi ngiyifaka ngoba bengiyifaka ngiyithola imali. Kanti ngiyifaka le sekuzoba nalelo bhadi lokuthi ingqwambe kanjalo sisi. Ngiyaxolisa nje ngicela ungixolele kakhulu mntababa. Hayi ngiyakuzwa siswami. Bengixakeka ngaso sonke isikhathi ngibhalela ko-WhatsApp nako Facebook ungangiphenduli ngoba ukwazile ukuthi uze la uzokhuluma nami. Ngibonga khona lokho dadewethu. Siyabonga kakhulu sisi. Nawe futhi sisi siyabonga ukuthi okwazi uzokhuluma mayelana nalo lolu daba. Ize lungekho lula kangako. Kushuthi njengamanje kuzofanele usithole isolution ukuthi umama umtshela kanjani. Because naye akazi ngale ndaba le. Angazi ngempela ke bhutiyeni ukuthi ngizomqala kanjani ngizothini ngoba nje yena ulindile. Bengakamtshela ukuthi imali zaphuma ngahamba mina obumuntu omdala yonke into beyenzele wayimina. So nje nginaleyo nkinga nakuyena ukuthi ngizomqala ngapi. Plaza umuntu omdala ogulayo mhlawumbe yomelwa nayo inhliziyo ngoba ngisho ukuthi ayikho akho ngisho yonke ihambile. Hayi ngoba sewukwazile ukuthatha isinyathelo sokuqala sokuthi ufike la uzochaza. I think sekulula ke from manje sesikwazi ukuthi ngokulandelayo sambe nawe sizama ukuthi siyokhuluma naye umama. Ngoba usukwazile ukuthi uthathe usisi wakho omncane umlethe la umchazele ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Sibonga nje lelo qiniso lakho. So sisi after sikutshelile le ndaba le athina amazwi akho. Amazwi engawasho kusisi wami ukuthi ngikuhlungu kodwa ngiyabonga ngesenzo akasenzile ukuthi ethatha isinqumo sokuthi ekwazi ukugcina ekhulumile nami. Noma kunzima engitshela ukuthi imali uyisebenzisile ngendlela akayisebenzisanga ngayo ngingatholi ngisho isenti leli limnyama. Eyazi impilo engikhule ngayo nangendlela esikhule ngakhona. Ngizomxolela. Okay. Sisi wami ngiya-understand ukuthi okay njengamanje umama wakamtshela kodwa ke ngoba usumtshelile usisi wakho njengamanje uzizwa unjani umthwalo okade unawo ufika la? Sport usungisize kakhulu ngokungixhumanisa naye ngizizwa nje ngikhululekile emoyeni noma kusekhona lokho ngoba phela ngisazokhuluma noma kodwa ngizwe umthwalo wehlile kakhulu namazwi awasho ukuthi uyangixolela. Ngiyabonga kakhulu sisi and ngizozama ukuthi ngihlanganise ngendlela engizohlanganisa ngayo ngikhokhe imali. Okusho kwakho uthi i-NTT bekuyinto isebenzisayo vele. Into engiyijwayele bengiyenza nje vele bengiyenza ibuye imali ngiyithola imali ngikwazi naye usisi ukuthi ngimsize ngayo leyo mali ngoba ubaba kwesinye isikhathi bengamtholi exhumani nami kube ecela into kumina njengosisi omdala mina ngikwazi ukuthi ngimsize ngaleyo mali. Kwase kwaqonda nako ukuthi uthi ufaka le kanti sekuzokwenzeka lento eyenzakalile. Ngiyakuzwa kakhulu sisi wami. Ithini advice ongayitshela umbukeli emakhaya mayelana nalolu daba lolu? I-advice engayitshela umbukeli ukuthi asiyeke ukuthanda izinto.
asiyeke ngoba mina kahle hle bengiyitshela ukuthi imali ezobuya isiyandile kakhulu. Ngikwazi ukuthi ngisebenzise ikhaya sakhe njengoba ikhaya lethu nje lingekho right, ngikwazi ukuthi ngisize nosisi wami lo ubaba amshiya owangaphandle. So ke kwaba naleyo nkinga yokuthi imali engiyifakile kwacwila nayo leyo mali. Ayikho into esengizoyenza. Okay, siyabonga kakhulu. Nanokuthi ke uyasho ukuthi zikhona ezinye indlela ozokwazi ukuthi uzame ukuthi ukwazi ukuthi uyithole. Yize ke noma mhlawumbe ungasayitholanga iyonke nje obiyona, kodwa engikujabulela kakhulu ukuthi uzokwazi ukuthi zibe khona indlela zokwazi ukuthi ulungise lento osuyimoshile. Yebo, ngizokwazi, ngizozama kakhulu, ngiyathembisa. Babukeli akulunganga njengoba bese ngichazile nasekuqaleni ukuvele ujoyine wenza izinto ngoba manje ikusasa usukungalazi. Kubalekile ukuthi izinto nizikhulume nomndeni ngaphambi kokuthi uthathe ezakho izinqumo. Ugcina usugaxela ezintweni ezicishe zifane nodaba lolu usise kade libeka njengamanje. Okulandelayo ke esizobuya nako sohamba siyokhuluma nomama mayelana nalo lolu daba lolu, naye ezwe ukuthi kwenzakalani ngemali. Kuzoba usizo kakhulu ukuthi simphelezele usisi sihambe siyokhuluma naye inzala abantu ngoba uyachaza ukuthi umuntu osemdala ngenzeka amelwe inhliziyo yonke leyo nto leyo. So sokwazi ukuthi sina sikhulume naye ngendlela elungile. Siyabonga kakhulu ke mbukelo weBlack Life ukuthi usilandele usibukele wona wonke ama-episode esiwadedelayo. Ungakhohlwa ukuthi mawungena nje ku-YouTube wakho usubscribe, ucommente, ulike. Unalo nawe ilungelo lokuthi ubeko lakho uvo mayelana naloku ebesikudalula namhlanje. UseSwatini, usePietermaritzburg, ukephi. Siyakuthanda ngendlela efanayo. Danko. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akhathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy.